Yazi ukuthi into abantu abayikhulumayo ngenkatha isikhathi esiningi bayakhohlwa ukuthi basuke beyisho lento bethi badalela inkatha, bese bekhohlwa into yokuthi inkatha le is not just a logo or an emblem. And abantu basenkatheni bayahlonipha and ngiyabancoma mina ngoba ngendlela enithuka ngayo nangendlela enidelela ngayo ukuba ilenkatha enisho ngayo ukuthi yiyo abakho delela inkatha kwanga ngenxa yokuthi iqembu loxolo nokuthula sithule asithule ngoba singazi ukuthi kufanele sithini nokuthi senzeni sithule ngoba sihlonipha umgomo yenkatha lona qembu ke lokuthula lelo. So abantu abaningi mase bephisiwe nje bavele baphiselwe enkatheni elinyasola mina ukuthi ayikho lento yokuthi nina nizolwa no ANC inhloso nje vele kuzovikela yena ANC ingakho amabombo eni angasekho ku-ANC amabombo eni azozama indlela ukuthi nebhidliza kanjani inkatha nedicilela kanjani inkatha phansi ukuze u-ANC aphathe nge-majority njengoba kwakwenza Zimbabwe lo ngathembekile. Khona manje ngizonifakela ividiyo emva kwale la akhuluma khona ngokuthi intukuthelo inenza nenza izinto engezona awukwazi ukuthi mawuthukuthelele umuntu oyedwa bese uthukuthelele ANC mawuthukuthelele uZuma bese uthukuthelele ANC njengoba naye nani ningakwazi ukuthi manithukuthelele uRamaphosa bese nithukuthelele ANC. Angazi ngiyayiqonda lento nina ngibhizi nilwa nenkatha khohliwe ukuthi asinakile.